amashumi amane nanye emsazweni Ukhozi FM 41 minutes after 11 o'clock namhlanje ebusuku siyangena ku-2021 engabe wenzani lapha ekhaya ngithumele SMS ekithiphe ngaseke singene ngayo ku-2021 njengalezi ngoma ezikuhlo ke singazimali siphuma kuzo bigizwe lehlala phela number 5 ethi imali eningi khuzana ehlala phela number 4 ethi ijele saphinde sanginikeza ubani amapiano amanikiniki ehlala phela kunombolo bani behlala phela kunombolo 3 siyahamba sela phela kunombolo 2 engabe iphezulu phela kunombolo 1 emsazweni Ukhozi FM umsakazo wabo phambili ezulikazi eseningizimu Afrika Ukhozi zomsakazo siyahamba sinikeza phela kunombolo 2 emsazweni Ukhozi FM abasho crickets laba shona emsazweni Ukhozi FM hello Ukhozi number 2 Ukhozi FM balani nami inombolo 2 Ukhozi FM asap